So, uplan B uthini? Hayi fanayi. I-plan ithi hayi sizontshontshwa, sizohliphiza once. Phela vele le main plan. Uthini ku plan B mase sintshontshe? Mana. Ubuthini wona uplan A? Sizosigxumela ko plan B nje. Mfethu, inje lento. Kahle kahle uplan A awukho. Angani phela uplan A kula usebenza khona. Uplan B kula usebenza khona mawukuthi uplan A ufailile. Manje na uplan A mawungekho. Angithi ke uplan A awukho. Ingakho ke ngibuza ukuthi uthini ku plan B? Mana, uyazi ngine plan. Yini singathathi uplan B siwenze ube uplan A. Ngoba vele no plan A awukho ngithi. Cha. Uyayixova ke mwenza njalo. Awuwazi phela ukuthatha uplan B wenze uplan A. Cha. Futhi wena kuyafana ngithatha imoto ewu2 seats uyenze u4 seats. Wafotho. Imoto ingenaphi la? Hayi phela ngenza isibonele nje angithi mawenza imoto ewu2 seats uyayiplanela nayo. Nawe ungayenza iplan. Thenga u4 seat, khipha ama seats lawa u2 ngemuva, shiye lawa amabili angaphambili. Phenduka u2 seat. Yabona, singo2 seats. Ungena phi u2 seats manje? Wafotho. Thatha ikhanda lakho liyasebenza kahle. Angithi phela mina ngiqhubeka kusona isibonelo sakho leso. Yabona ke mfowethu ngoba ngathi vele no plan B awukho. Avele hlale plan C. Othini ke wona? Plan D. Uyazini wafotho? Ngoba manje ngazi ukuthi asiyazi into esoyenza la. Ngiyahamba. Mina ngizobuya mase ngineplan yalento esoyenza la. Abakatshelwana Appendix 4126. Ngumhlaba impilo ngiphila ngongabi nandaba ngilomhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba imina umhlaba ngishintsha isilenda sijike sibe nomkhaba ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba vele nginezono ngoba ngiqukethe amagqubu nenzondo futhi seziningi nembongi ngiyekisa umbhobho ngiyaxolisa kulabo abafunda ngoba benenjongo yokubona impumelelo kodwa ngabaphosa kaSkhopho ngilomhlaba owenza isigwili siphenduka isichaka.